All right, sir. Can we start with the interview? Bamlefu ukuqala ngala lekhakini ngomnyangwa. Kwezibili siboshwe phana ngumuntu okushanga lo mnyango walesitulo mina ngixawufa mimi no. Wonke ngixawubonisha mimi no. Wakani. Ubongihlonipha manje plex. All right, I'm sorry. Good morning, sir. Welcome to the interview. Can we start with the interview? Sterek. All right, I see here you have the minimum requirement that we need, which is grade 12. You do have matric. But then do you have any theory on how to drive a forklift? Or have you ever worked in a similar company or any environment like this one here? Bamlefu uyabona ka mina nabathi grade 12 ngivele ngaqualify. Hayiba ngoba angathi ukuthi theory of forklifting ndayithatha abuke mina ngoba le esikoleni bengifunda ngesabito nemabito omfakela ka grade 12 yakufa. Angikathi nje ngafunda ngeforklift. Manje nabasi matric sengiqualifyile. Ungangitshela ngetheory ngoyithatha ngoba asinayo ka matric. Indelo nisifundisayo nesikoleni akusiyele nifuna namsebenzini. Uma ngabe benifuna kuwe ukuthi athi forklift ngabe nisifundisa ka matric. Mina ke ngifunde ngokuthi yini umqala wenyoni. Ngafunda nangenkinga le yelifudu le. Ngiyakwathi futhi nokudweba lidvolo lenzethe le nalesiqoqo. But sir, kuyosita ngani usona wathi kudweba insethe nesicoco? Ngoba lapha sifuna ke umuntu okhona kusebenza ke ngebantu nange forklift baba. Hawu, usekubuthwa mina ke futhi ngikho ukufunza ka matric nisendifuna matric la. Ngitawuthi ngifunze timpampo sitonke phu. Kuthi na inyele ngisithile nalesebenzako ngaphandle kwaleyo kwentana. Ngiyonga impampo singathi ngiyayibona empilweni ukuthi iyasebenza. Useless lekho mabito mfakele lokubo ubhuku bositulo botafula yini sifundiseni useless man Yo, next. Yo manje Satan next igama lakho Cha baba. manje ungatopha la kulufutsekhe la ungathi ungihlanyela Hey baba, ungatosusa umsindo la. Ungatosusa umsindo la endzaweni kusebenza mina la ngimi. anginova nganda mina ngithole distinction tuke swati ngoba ngiblind ke mina ngesuzuri le ne-enjambament nisingoyenda le information ngiyayathi diaphragm yenja mina weva ngiyayathi afosigazi lelinwabu le ngiyayathi futhi ne-oblonkuta oblonkatha le emfene ungathi odlala nikeni forklift ngidobona ukuthi ngishayela ngani ngilum soil i-clay soil noma i-sandy soil angenzawo la i-verb is a doing word ngiphasile mina